Kanti-ke ukuthola kabanzi ngokuqhubeke namhlanje sixhumana nentatheli yezindaba zethu uBongani Gema. Bongani, namhlanje bekuwusuku olukhulu Olundi lapho abantu bekhulume kakhulu futhi ngoshenge. Ake usigoqele okwenzeke lapho namhlanje nesingase sikulindele kusasa. Angibingelele kuwena Thabile, ngibingelele nakumbukeli. Ngempela ke Thabile sifuma kuyona inkonzo yokukhumbula umntwana wakaPhindangene ebeyigcwele Thabile ngendlela esimanga. Ngikhuluma nawe nje imoto sawuqele idolobha lonke lala Olundi okukhombisa ke indlela abantu ade bephume ngobuningi bayo besuke bayohlonipha ukugcina umntwana wakaPhindangene. Thabile bebegcwele ke estadium esaziwa ngokuthi Prince Mangosuthu Buthelezi Stadium esilapha Olundi behlobeke ngembala yeqembu lakhe alisungula futhi abelithanda kakhulu inkatha Freedom Party. Abanye ke behlobeke ngekaZulu bebhinqile Thabile njengoba wazi ukuthi umntwana wakaPhindangene ubephinda beyinkosi yesizwe sikaButhelezi. Bakhulumeke amagama amaningi ngomntwana wakaPhindangene. Okukhulu Thabile engakusho nje kulabo esikhulume nabo ukuthi bebeqhambisa kakhulu bethi umntwana ubeyithanda kakhulu inhlonipho futhi kukhona konke abazokukhumbula ngakho ukuthi ubehlonipha noma ngabe ubani noma ngabe izinga lakho lingakanani emphakathini. Abanye bencoma ke nokuthi wabakha nje wababeka ezingeni kuleli abakulona ngoba sikhulumile nabaholi bezopolitiki kakhulukazi abaqhamuka kulona inkatha Thabile bethi nje bambonga kakhulu umntwana wakaPhindangene ngokubabeka ezingeni abakulona ngoba konke abayikho bebekubukela kuyena bethi bazoyibophezela ukuthi iqembu lakhe alisungula iIFP bazolisebenzela ukuthi liqhubeke libumbane njengoba abaholi abaningi ade bebatshela ukuthi ke abayibambe lapho ayishiye khona umntwana wakaPhindangene babumbane lingahlakazeki iqembu likamntwana. Thabile okulindelekile ke kusasa ukuthi ke umndeni uzoba wodwa emagcekeni wakaPhindangene njengokusho kwawo wathi uyacela ukuthi ke kusukela ke kusasa abantu bangabisaya ekhaya kwaPhindangene ukuze nabo bathole ithuba lokwenza izinto eziyisiko zokwazi ukufihla yena umntwana. Futhi ke sesakhuluma namabutho athi ngosuku lwangolwesihlanu lapho kulindeleke ukuthi kuzobe kulondwa khona umzimba womntwana wakaPhindangene bayimisela ukuthi baphinde babe khona bamphelezele umntwana wakaPhindangene esuka khona emoshwari Thabile. Siyabonga kakhulu, leyo bekuyintatheli yezindaba zethu uBongani Gema esibikela ekhoma eSolundi.